ake sikubingelele sikwamukele ohlelweni lethu olumnandi kakhulu masithi khona ezikabhodo elstudio lapho khona sikwethulela abaculi bakhe abahle abahlosile nabanohlozo namhlanje siphethe insizwa siphethe inkakha siphethe inkunzi insizwa uMadala uphethe imagic uhle bentombi sokumenga iphethe kahle ukugqoke ebhaqeni njengethayile ngodo uAlu umfowamgube ke lensizwa ngempela ke namhlanje siphethe ke izoke isethulele noma ibatshela abantu ukuthi kahle masikhuluma ngoAlu umfowamgube sikhuluma ngobani umuntu ongamazi siyazi ukuthi lensizwa ke isuka kude kakhulu nomaskandi uzoyikhumbula ke idlalisana nezinsizwa efana nebhovu kade yadimte ekhathele kuye khulu entambo lemondo endala emnyama lehlebe lodwa ufowama qhawashiyana yaphinda futhi yathi unceka nomtshengiseni umfowaqeza imphuzo ethambo leqeza zonke inyama qeza imkhokothe izoke isichazeleke noma ichazele umuntu oyiqalayo nongakaza ambone uAlu umfowamgube ukuthi kahle masikhuluma ngoAlu umfowamgube sikhuluma ngobani ake sikumukele insizwa akithi uphinde uchazele umuntu lapha ekhaya ngempela ukuthi kahle masikhuluma ngoAlu umfowamgube sikhuluma ngobani hayi angibingelele ohlelweni lakho insizwa yakithi mina kumfowethu nguAli umfowamgube uyale endaweni yakamaphumulo ngiyaziwa ke kakhulu iqembu lama-SAP ne-1031 negazana kaMgube njengoba usuchazele nje akukho okuningi engisangachaza ngoba okuningi usuchazele insizwa yakithi abaningi ke bazoyibuza ukuthi uma uMadala uphethe imagic uye uAlu umfowamgube ngoba useze waqanjwa leli gama nje ngenxa ukuthi ilokho akhiqiza amahiti kuswela kudala sikhula kuze kuzofika manje mhlawumbe omunye umuntu engayibuza ukuthi yini yenza ukuthi uMgube ngaso sonke isikhathi ehlezi ezoqhama emculweni kaMaskandi siyazi ukuthi njengamanje nje kunengoma eshishayo kakhulu okwayidlala istage lena sengazi ngithatha isibhamu ngiyokhomba ngiyobulala belungu isisasikeletwa kuyaziwa nje ukuthi kahle ngaso sonke isikhathi uhlezi ukhona noma isikhathi shintsha ngoba phela siyakwazi ukuthi usuka kude umculo kaMaskandi kodwa ngaso sonke isikhathi hlezi kune hit ozobuyishayile ngaso sonke isikhathi uma ukuthi ukubhala album yini ngathi iko imfihlo yakho futhi kusho ngathi imfihlo yami isekuyimiseleni nje mfowethu nokuthanda umsebenzi wami mangabe ngingazi ukuthi ngilungiselela ke studio nginike isikhathi salokho ngenza nakhona ukuthi kungenzeki ukuthi mangiye studio ukuthi bengichithe isikhathi nje yabo ngiyazi ukuthi akulula ukuthi umuntu mhlambe kwi-album ayithande zonke ingoma kodwa ngiyasazi isiqiniseko sokuthi ingoma ezo-14 noma ezo-15 engizozenza umuntu mhlambe uyakwazi ukuthola ingoma ebili noma ey'ntathu azoyithanda leyo album ukuyimisela nje mfowethu nokubheka-ke isikhathi esiphila kiso ukuthi mhlambe uma ngicabanga njalo emva ka-5 years ukucreate-eka abantu abasha hhayi ukuthi mhlawumbe abadala basuke bengasekho yini kodwa ukukhula kwabantu balokhu abantu beshintshashintsha yabo so kufuna-ke uma ngabe umculi ubabheka abantu esikhathini ophila kiso usuphila esikhathini esinabantu abanjani futhi abathandayo ukuze uhlezi uhambisana nabo ngaso sonke isikhathi so ngingasho ukuthi sengiyidalulileke imfihlo yami mina iyona imfihlo yami le ukuthi ngiyababheka abantu ukuthi emva kwe-5 years sekunabantu mhlambe asebekhulile abanye mhlambe bathi ukuphuma kuleso stayela leso kwangena abanye bangena nesinye isitayela njalo izinto nje njalo after 5 years siyakhula njengoba ubona nje even ngisho kwezepolitiki njalo after 5 years kungena bathini i-cabinet entsha phinde kungena uhulumeni omusha njalo so nasemculweni kunjalo ukuthi uma unganakanga ngeke sibone kodwa njalo abantu after 5 years bayashintsha noma ngahle bashintsha bephume bonke abasuke kade bekhona bakhona abasalayo kodwa kuye edeke abanye abantu abasha basuke befika nezinto ezintsha ofuna ukuthi uyibheke usebenzele phekwazi uhlezi ngaso sonke isikhathi usebenzele abantu ungathi ngakanani ushintsho uma ubheka uMaskandi ubheka esikhathini somgqumeli nomjengiseni lapho kade uvela ukhona wena ushisa njengoba namanje ushisa nje singathi masibheka lapho kusuka lapho uzokuzofika manje ungathi ngakanani ushintsho oselukhona kuMaskandi noma ungathi lukhona ushintsho selube khona lungakanani futhi uma lukhona ujabulela kangakanani futhi kuba khona kwalolo shintsho njengoba nawe kulolu shintsho lukhulu kakhulu ushintsho selukhona kuMaskandi lukhulu kakhulu kwilo ngafika mhlawumbe uMaskandi usushintshe kayi-4 noma kayi-5 kulokhu ushintsha kodwa ngingena lukhulu kakhulu ushintsho selukhona noma ngeke ngikwazi ukuthi chaza ukuthi hlobo luni loshintsho kodwa nawe uyasibonela nje ukuthi umculo esasuwucula ngo-2002 2005 2010 and 15 njengoba manje sesihamba ngo-2021 awusafani umehluko kodwa awukho kangako ngoba wonke uhamba nesiginci kodwa nje awusafani mangase ngibuyele emumva ngiyocula into engangiyicula 2002 noma 2003 nawe ungeza ukuthi hayi umgubu ubuyele emumva manje lokho kuyachaza ukuthi umculo ushintshile kakhulu futhi into engangiyicula nje ngo-2010 noma ngasho ukuthi ngeke yasebenza ngisangayicula isebenza kodwa sekufanele ngiyifake into ezithile ezenza ukuthi isebenze isikhathi samanje ingene ibanga
Siyazi ukuthi kuba nesikhathi lapho khona esibi ngempela kuvaliwe unyaka kuthatha isikhathi eside kakhulu ngathi kunilimaze kangakanani njengabaculi ukuvalwa kwezwe njengoba siyabona njengamanje izinto ngathi ziyathamba izinto ziya ngokuya ziyalunga njengoba sinibona namhlanje nelana kulomcimbi engiwo ungathi mhlawumbe kunilimaze kangakanani njengendima kaMaskandi noma njengendima yomculo eNingizimu Afrika ukuvalwa kwezwe sibona kungenzeki lutho siyazi ukuthi niyenithola amasente amaningi kakhulu ngokuvulwa kwemicimbi ningabantu babantu kodwa manje isizimo ebesikhona eNingizimu Afrika besinganivumeli nenze lokho mfethu kusilimazile kakhulu ngoba mangingaphosisi mhlambe sineminyaka emibili kuya kwemithathu singasondelani nabantu sisebenza ngabo so nje ukuvalwa kwezwe ngalendlela nje izwe lokhu lenza ngakhona kusilimazile kakhulu futhi mhlambe kusazophinda kusilimaze ngoba namanje njengoba livuliwe asazi ukuthi livulwe isikhathi esingakanani futhi mhlambe ngabe livulwe ngoba kufanele livulwe yini noma mhlambe livulwe ngoba kunenhloso ethile okufanele ukuthi ifezwe asazi into esizwe ubhlungu ukuthi nabaculi uhulumeni bevalizwe akasicabangi nakancane ukuthi sinemndeni sineyidingo siyasebenza ngomculo into zethu siyiminthina ngemali esiyenza ngomculo akakucabangi lokho uvela vale nje mase kuthi akavula vule angasicabangi nakancane so kubhlungu kakhulu futhi kuyasilimaza kodwa ke ngoba kwenza abantu abaphiwa uNkulunkulu amandla thina asinawo amandla okulwisa lokho abakwenzayo siyabekezela senza ngathi asikufili kodwa nje siyakufila futhi kubhlungu ngoba mangabe umuntu uhlezi unedingo zemali sihamba ngeemonto abanye bethu imoto zakhona kufanele makuphela inyanga beyibhadala mhlambe siyakholoba sinezindlu abanye bethu akekho umuntu ongazi ukuthi mangabe unomuzi umuzi nje unama expense akhona yabo okufanele ukuthi ubhekane nawo njalo makuphela inyanga sibhadala ogesi sibhadala amanzi siyondla sithenga amagroceries zonke lezo zinto lezo uhulumeni akayicabanga ukuthi zizidingo kithi asinazo ezindawo sisebenza ngezo ngaphandle komculo kodwa vela valizwe nje avale imicimbi mangabe kufanele ukuthi ayivule avule ngaleyo ndlela labona kufanele ukuthi avule ngayo kodwa ekugcineni angaphinde thina sicabangele yabona nje njengoba kuvuliwe nje manje mhlawumbe sokuthi ngoDisemba kuzobe kuvaliwe and thina ngoDisemba plus senza khona imicimbi ekwazi ukufaka something emaphaketheni ethu sikwazi nathi ukuthi sifike emakhaya sikwazi ukubhekela imindeni yethu kodwa ungathola ukuthi ngoDisemba nje bevule manje uzovala yabo so okuyekhona ngempela okugcina kusidida singazi ukuthi ngempela isifo lesesikhona sixabene nathi ngani thina abaculi noma kanti sixabene nawo wonke umuntu ngoba nje abantu bebangaka nje njengamanje ingoba kuyilesi sikhathi okuyisona kufanele kuvotwe yabo asazi noma mase kuvotiwe lizoqhubeka izolivulwa yini noma lizovalwa asicabangeleki nakancane ubhlungu futhi kodwa akayikho into esiyenza asinawo amandla futhi okuyivimba ngoba into eyenziwa ubuholi obuphezulu kakhulu kunathi ukuthi singaphikisa futhi nezathu abanazo nendlela ababona ngayo izinto ezenzakalayo kunzima kakhulu ukuthi uyibona ngoba thina sile kude nazo sizwa nje besho ukuthi manje sekunje kufanele silalele lokho abakushoyo kodwa ke iqiniso lithi cha kuyasilambisa ubonakala ubaba oyithobile ubaba uyinsizwa ngoba sizothu insizwa njengoba phela siyazi ukuthi ukusuka kude nomculo kodwa khona namanje umsizwa kubuye egazini uyabonakala uyisiqongqwane sensizwa ngafisa ukwazi ukuthi mhlawumbe mapha amazwi ongadlulisa kumntwana omncane noma kumuntu ongathi uyathanda ukuthi engene kuMaskandi noma ongawuthanda ukudlulisa insizweni ezibonakala ifikile ngempela zigalelekile insizwa engabala kizo efana noMjabulisi efana noLimit lensizwa nje eningi esencane kuMaskandi imapha mhlawumbe amazwi obudala noma obuqotho noma obudodo ongabadodisa ngawo njengoba sebengenile begalelekile emculweni kaMaskandi siyababona bafike ngamandla kakhulu mfowethu ngathi nje inhlonipho kakhulu ukuthanda umsebenzi wakho umuntu awuhloniphe futhi ahloniphe nabantu abantu angabathathi kancane noma umuntu mhlambe engaba nenhlanhla dume kangakanani kodwa kungasuka emqondweni ukuthi uyilenda yona ngenxa yabantu ngoba lokho kuyomenza ukuthi abe khona isikhathi eside emculweni mawumuntu bathi ubukhulu bakho akubonwa wena ubonwa abantu wena ngaso sonke isikhathi fanele uhlezi uyithobile kubantu futhi uzazi njengomuntu omncane kunabo ngoba usube emkhulu nje wenziwa yibona vele mabe ngase bengayithatheli emakhanda indaba yakho ngeke usube emkhulu ngakho ke noma ngabe izwe selikubona umkhulu wena kufanele uhleze uzazi ukuthi umncane ngoba abantu basezweni abakwenza ube mkhulu futhi awuzenzi ube mkhulu
ngoba bathi abefundisi uNkulunkulu uyena owenza abantu bebe bakhulu abazenza bona bebe bakhulu uyababuhlisa abashonise phansi abakhumbuza ukuthi bancane so ke mangabe umuntu ngaso sonke isikhathi kofuna uhleze wazi ukuthi uncane noma ngabe ukhulu kangakanani ngisho yena uhulumeni njengoba emkhulu engaka nje kufuna ngelanga akhumbule ukuthi naye uyisidalwa sikaNkulunkulu njengoba sikhalaza nje kanje ngalenhlupheko esizibona siyikiyo njengamanje asithi uhulumeni ulethe isifo kithi asazi ukuthi isifo sibuyaphi uyabo kodwa indlela izwe elilawuleka ngakhona siyahlukumezeka thina abanye so uzugcina usucabanga ukuthi mhlambe labantu abanamandla kangaka lokusihlukumeza thina la emhlabeni bengasicabangeli mhlambe ezulwini nje yithi sobe sibaphethe amanzi bobe wacela kithi uyabo so mangabe ngempela ungaba namagqubu ungagcina usufika ezulwini uthi wangihlukumeza wena emhlabeni ngeke wathola amanzi uyabo so ngaso sonke isikhathi noma ngamkhulu kangakanani kodwa ufuna umkhumbule umuntu ongaphansi wakho ukuthi umkhulu nje wenziwa uyena ngoba na uhulumeni umkhulu nje wenziwa yithi ngamavoti ethu kunjalo mhlawumbe imaphi amazwi akho okugcina sesiliphethe uhlelo ongathandi kwadlulisa kubantu nakubahleli bemicimbi ngoba siyabona ukuthi imicimbi njengamanje isavulekile kakhulu singazi ukuthi maqhubeka isikhathi kuzokwenzakalani nasensizweni nje eziye zikusupport siyazi ukuthi uye wakhipha album njengoba abantu kudlala ingoma nje iyashisa ithi base ke sabona insizweni ngakhulu ezivele emavidweni zijabulela kakhulu mhlawumbe ungathandi ukusho kubantu njengoba siyabona nibuyile njengamanje nikhona mfowethu ngathi nje kubantu siyathokoza kakhulu ukuphinda sitholele ngethuba lokuthi sikwazi ukuthi sibe phakathi kwabo siyafisa futhi ukuthi ngathi kungaqhubeka sikwazi ukuthi sihlezi siphakathi kwabo ngoba kuyasijabulisa thina ukuba phakathi kwabantu ngoba ngeke ngachaza ukuthi abantu sisebenza ngani bona basenza siphile so nje umthandazo wethu njengama-artist ukuthi engathi izwe njengoba livuleka nje nemicimbi isathe ukuvuleka engathi kungaba yinto eqhubekayo ukuthi sihlezi siphakathi kwabo ngiyabonga futhi kakhulu kubantu ngokuthi noma kade izwe linje kodwa ngithe mangikhipha i-album yami bayisupporta ngalendlela bayisupporte ngakhona kwagcina kungezweli kakhulu kimi ukuthi i-album ngiyikhiphe ngesikhathi izwe linje so bangikhombisa uthando